Siyabingelela Okhosini FM, siyabingelela abantu ababheke emasontweni, sibingelele nabantu abasey'bhedlela, sibingelele nabantu abagulele emakhaya, sibingelele nabantu abafisayo ukuya enkonzweni kodwa bashawa isimo sempilo. Sithi namhlanje umkhuleko wethu sithi akukho okungenzeki kubantu, kepha yonke into osuke uyidinga noma osuke uyifisa isuka ifuna ithemba. Ithemba into enkulu, ithemba into abantu abangayifisela omunye umuntu. Siyazi ukuthi-ke njengoba kuyisonto abanye baye endaweni la kufihlwa khona, abanye baye emsebenzini, abanye bayobona abantu bakubo emajele, abanye bayobona abantu abagulayo ey'bhedlela. Kodwa sithi ithemba libalulekile ey'mpilweni zabantu kuyisonto. Sithi konke okuhle nokubi asizenzelanga kona, kepha kuJehova okuyena osilethele kona. Sithi-ke mlaleli osekhaya, konke okubi nokuhle awuyilethelanga wena noma kuletha uwena, kepha kuletha uJehova ngesikhathi sakhe. Sithi wena hlalisa ithemba kuNkulunkulu uzokwenzela konke okufisayo. Siyazi abanye abahanjelwe imindeni yabo ithemba sebelilahlile. Sithi ngoba salilahla-ke ithemba, sithi njengoba ehambile lo hambile, sithi ukuhamba kwakho uzoletha okuhle emndenini. Wena hlala mzalwane, uhlale ethembeni uthi-ke isikhathi sami sisendleleni. Khona abantu abaningi abangakwazi ukuthi impilo noma impumelelo yakho masizofika kunesiteji lapho ekudlulisa khona inyembezeni, uthi-ke kudinga ukuthi ukhiphe inyembezi ukuze kufike le mpumelelo yakho. Le mpumelelo yakho masifika kunesinye isiteji lapho kuphele khona yonke into endlini, uzungazi uzolala udleni, kanti sekuyisikhathi uNkulunkulu akulethela khona impumelelo yakho empilweni yakho. Ngithi ithemba ngoba salilahla lapho mase kuphele khona ukudla noma lapho mase kufika khona inyembezi. Ngithi mina kuwena impumelelo yakho isisemnyako. Ngithi mina kuwena lokho okufisayo suke sekufikile noNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni ufike kumnandi, uNkulunkulu ufika kubuhlungu. uNkulunkulu mayefika kumuntu akafika mnandi. Abanye uNkulunkulu bambona sebeginqike nemonto bethi ngimbonile ehle entabeni, ngimbonile efika phezulu kwempilo yami, ngimbonile engijikisa sengihambile endleleni yami. Ngithi uNkulunkulu ngeke efike kuwena kumnandi. Ngithi uNkulunkulu kuwena ngeke efike ujabule, kepha uzofika lapho uzokhala khona. Lapho sekuqala khona sekuphela imali empilweni yakho, yilapho khona sekuvela ukukhanya empilweni yakho. Kudinga kuphela ukuthi ithemba ungabe salilahla. Baningi abantu abalilahlile ithemba, sekuphelile ukudla endlini, bahamba bayokwenza ezinye izinto. Ngesikhathi usuwenza into eseceleni ezojaha imali, yilapho khona isiphiwo sakho noma impumelelo yakho ibuyela khona emuva. uNkulunkulu mayefika akafuni ukufica uhleli nemali, akafuni ukufica usenjabuleni, kepha ufuna ukufica usosizini. Uthi uNkulunkulu bonke abantu abasosizini nyoba nabo. Uthi mina ngizile nomcebo, ngizile nayo yonke into, kepha ngize nethemba nempiliso phambi kwabantu. Ngithi-ke kuwena ihlobo sami ekhaya, wena okhalayo, wena usosizini, ngithi uNkulunkulu phezulu kwempilo yakho manje.
Ngiyazi baningi abantu ede behanjelwa imindeni bephindaphinda inyanga nenyanga kuhanjwe ekhaya. Ngithi isikhathi sempilo yakho sesifikile. Ungabe usakhala kakhulu. uNkulunkulu usefikile phezu kwempilo yakho. Abanye bafuna imisebenzi ngapha nangapha. Isikhathi sempumelelo yakho sesifikile. Lapho khona uNkulunkulu engakunika umsebenzi. uNkulunkulu usukazi ukuthi-ke isimo sempilo yakho ngisasilungisa sisendleleni. Ukukhala kwakho akube kusasiza. uNkulunkulu impumelelo yakho usuke seyilethile phezu kwempilo yakho. Ngithi wena mlaleli osekhaya, hlala ethembeni. Ungabusakhala kakhulu kuyisonto, ungabusakhala kakhulu kusuku labantu bayinkonzweni. Ungabusakhala kakhulu kusuku lempumelelo. uNkulunkulu usefikile phezu kwempilo yakho. Amazwi ami ngithi akukho okungenzeki kubantu, kuNkulunkulu kuyenzeka kuyena.